Sanibonani bahlali. Okhulumayo uMayekisa engokwaqwabo obuka enhlenyana isigodi igoso lamaxhamu. Sizonxusa ukuthi nivotele bafowethu Embo Film. Embo Film. Uyazi ukuthi ngishona. Lapho ubuka khona ama video every day wena made kunengoma. Laphana kuma sat man. Imenu Embo bafowethu nominate laphana kwi-category ebaluleke kakhulu laphana bafowethu okudingayo nje amavoti enu. Yavele yakuli Embo yakula bonke abantu bebheke halala Embo. Mshovo lokhulumayo umfowethu vela ndabuka khona phansi kwesakabelo kuwo. Siyanxusa ukuthi nivotele iEmbo umfowethu lo esiphilisana naye. Osethathe ingoma wayibeka kuleli zinga leli lesingazi ukuthi mhlambe singafika kulona. So siyanxusa ke bafowethu ukuthi nivotele iEmbo njengoba seshintsha kodwa kuzovela la ngezansi. Yabona nje ngathi thina nje amajola siyazi lento yokuvota le. So sifaka imali ngoba vele lento yasedlule bese siphinde siyasho futhi yavele yakuli Embo yakula bonke abantu bebheke halala Embo.